Siyakukum sore, shuta wanne. Siyakukum sore, wala siyakukum. Ngibingelele kuzo zonke uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana weingane zakwethu. Udaba olukhulu ke laphana ke luthinta ungizwe mchunu ke laphana weingane zakwethu. Icala lakhe abekwe lona ke laphana enkantolo lokuqhuquzela abantu ukuthi batape ke laphana ngoJuly ngonyaka ophelile ke laphana weingane zakwethu. Baphume becikekile ke abalandeli bakhe ke laphana weingane zakwethu emva kokuthi inkantolo ihlehlise icala lakhe ke laphana weingane zakwethu. Behlehlisele umhla ka5 kuya kumhla ka6. Siyazi leli cala selidonse ke isikhathi eside ke laphana weingane zakwethu. Yathi khumbula ukuthi uke wakhala ke laphana ungizwe weingane zakwethu ukuthi leli cala njalo malihlala limosha izindleko ke laphana weingane zakwethu limshaya ephaketheni. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba mangabe leli cala lilokhu lihlehla njalo ke weingane zakwethu, futhi mhlambe ngabe yini ke inhloso yokuthi icala lihlehle ke. Ake sidibane lapha kwi comment section ngizwe uvo lakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ke laphana ke ucindezele subscribe cinzene bell ukuze uzothola njalo ama notification masposta ivideo entsha. Sichannel hamba phambili umkhanya kude sithi siyabonga. Wokhuluma dali wofuna ngizohlala nawe wokhuluma dali wofuna ngizohlala nawe wena dali kanti ungihambela uma wena ngizohlala nawe.